Eyo untilintilinga ring impela indozilinga indozo umandoza uzwela sabeka nazo mpaqamiso mpalamiso. Talk to me nice, don't talk to me rest, as long as you make mine, don't make noise. We are friends mntanami siyakhala mfafethu. Episode 9 mfafethu khona umjito ngibhale namhlanje. Entshe ukuthi kuningane ecrashile so ish. Sathu kushaya umoya sendaweni ezi-right ezi-nice, bank seats zakhala bafethu. So umjito khona ngifuna sure ukuthi yini le mchaza lengane. Asengikhulume nomjito. Saka my dog. Wala. Mnandi. Sure. Moja nguzulu mina mfethu undozilinga undozo umandozo nobani Usibuku mfethu. maphukado Sure. mathuke Wala. okay mfethu maze ngibizile mfethu nje usine-crush mfethu usithini ngalengane ecrashele ukuchaza ngani Mfethu siland portable uyi-type yami nje. showcase Yeah. so yakubulala mfethu Ngishaya ngaphakathi. mfethu yini into ehlulayo ukuthi umchazele mfethu uyozifila ngakhona Ngiyahamba ukuthi uhlezi ne-out so ngathi aychuzwayo noma ngazi. ish so mhlawumbe kunomjila ashayo yena noma Ngazi ngikhoshona. ish okay njalo so mina ngimbizile ukhona mfethu yabo and I'm sure usekumina manje ngifuna ubuya esigela wasodlula kimi so ukhona manje so funa sekuyena and then umtshele nje ufuna umtshela yona bese sibone ukuthi uzothini yena bo mhlawumbe kungagcina ku right All right. so asibangene Balanga. siye mfethu ngala sishesheni ya so mfethu kuyenzeka ke yazi ukucrash umuntu akcrash uzoyithini leyo nto Ukuthi ucrash umuntu akcrashini akenzeka mfethu mangangincanyiwe. so mfethu awunanye plan ongamgoqa ngayo mhlambe Sobona khona apha siqale sizwe ukuthi hamba kanjani nalomkhita wakhe. showcase ya mfethu asembe uzohamba kayo kodwa mina nginawe nje ngizokwenza show yabo ukuthi kuba grand neba mnandi yabo showcase asimngene ke mfethu ngase uyena ke lo ogqokile ukuzana ehleni nalomjita kusena umjita ukhuluma ngayo lo Umjita. ulahlezi hamba naye Yeah. esho umjita uyinkinga asisiza uzothina umjita uyinkinga bafethu oh kuyafundwa lana sanibonani ninjani sisi ekuserazo lami Mfethu wayeqala ubamba yena ungabambi mina. ngixolisa mfethu hayibo mfethu Awuniboni okanye? ngixolisa razo lami ngifike isikhathi sesirong ke ngabale esikoleni ngaphandle ichoke mina Khona ichok. yeah Ayikho ichok ngamagama odwa. okay ngiyabona ekuseni grand guys ngiyaphila mfethu oh mfethu sorry mfethu mina bengibizele sisi mina ngisho ku YouTube esiza abantu mfethu yabo so lo mjida yeah ngisiza abantu mfethu Basiza kanti ngabahlanganisa babe rise mfethu yabo so yena uzosho ukuthi uyazi ukuthi umjida ubizeleni ubize usisi yena fanele asho ukuthi indaba yabo embizile na umjida waziyo ukuthi ubizeleni usisakazi ubizoleni uyi-YouTube channel. yeah ngisiza abantu sure Camera. yeah umjida ngihamba nayo lo Nami siyashutha manje. okay guys akathi singanijoina yini ale phansi Hayi, Ngesikhathi. siniva ukuthi nzengani. Ubani wena kuqala? ngiwundozilinga undozo umandozo la sabeka ngidume umpaqamisa nangompalamisa Ubani yena lo? mabudu 2K Umjita. cameraman ngimphethe lo mabura sana So niyamazi. samba sonke awuzinhle la ngimazi mfethu ngimbhalele mina yabo ngimtshela ukuthi kunomuntu omcrashile ofuna umtshela something ngaleyo nto siswami Nani nize nga-expectanga namhlanje? siswami inkinga ngisi kade ngasakwazi nokulinda futhi khona into afuna ukutshela yona lapho angani uthi uyamazi nokumbona Hayi angimazi ngiyamfanisa nje. okay mfethu Ngahlala phansi. okay showcase Wayebehlala ngapha wayangifuna la mntu. ozohlala lana lo mjida inkinga lona okay guys sure mfethu ekuserazi ngisacela umtshele mfethu sisi ukuthi So ubani nami bekhona ayikudingi bhutami sentsho ndihlala lapha. awungahlala uhlala kunankinga yazi sacela umtshele mfethu ungubani wena Oh, mina ngusibuku mfethu. Ngusibuku. sure Okay, sibu. sibo Ngizele out. Uthi ngine-trash lapho yami. Hawu, okay, uyangazi nje mina noma nje. Ngiyawazi. Ungazelaphi? Ngithe ngibona uhamba nayo le out. Manje benganda. bani awuzi mfethu yini umuntu wakho lo Ngicela umbuzo ezikhulumele yena. asangifaki buza wena mina akekho kule Umngani wami nto lo. nenzani nethu Hayibo umngani wami. okay Mwana wakho. Yebo. bekhola leyo nto Kana abangani benzani majita? hayi mfethu angeke ngifike mina lapha ngazi mfethu Wena uthi nenzani kodwa uthi ngumngani wami. ngifuna ukwazi ukuthi ngenzani because ngihlala no2 Uyasibona nje nangoku basenza ngumngani wami. Yabo sibe campus manje yasibona. ngilana no2 campus Undozini. ya into zilini Hayi mfethu ndozini wayeni kulona. okay siswami mina mfethu So nathatha ixesha elingakanani mfethu? mfethu ngesikhathi eside kodwa ngikhoshwa ngesikhathi ya siswami lento ayishoyo ibhuti uthi ne-crush kwena izwa kanjani
Hey, hayi ngiyamangala mina. So Umuntu ongakaze akhulume nawe like Cause angisekade saba akubulise ukutshela, or that's why ibize something. mina, cause Manje kade- angaze alande nina sibuwayo ngezanga kimi. Singani ngiyakutshela ukuthi bengingenhlezi ufana le house. Oh kahle kahle ubusaba yena. Ya Ngoba bengangishaya. usandisabi ngo. Ngoba undoyiki ngo. Manje yabo ngaba nabantu ngeke ngenze lutho manje. Xa ndinoqala ngayo. angeke ras. Angeke. Qala ngayo into eziningi. Ngeke wenze lutho mfethu, angifuni ukukhohlisa. Angeke usenze lutho. Kakade nomngani wakhe kanti yonto yakhe so uzaziphendulela naye kwinto ezifana. Okay, so siswami. Unaye vele. Mfethu xa usithi nihlezi naye like Bafethu no man, ekuseyaselile wena mfethu usinhle. Siswami, ngicela umtshele mfethu manje lo mjida mfethu lento kuyakutshela ukuthi une crush kuwena mfethu. yazi mfethu xa So uzoyenza kahle kahle le ngolo crush hlobo lena iye laphi uyangifuna or Cela umtshele mfethu ufuna kwenzakaleni? Unasithanda. Question. Oh ufuna sithandane. Ngishaya ukuthi Wena uthini ufuna nithandane mfethu? Ngiyamuva but love alone won't feed us. Unayo imali? Yo. Kodwa ngathi Hawu. unayo nje. Yesuka nje sekukhulunywa ngemali. Yesuka. Siku December phela wazongitshela ukuthi angicrashela. Siya ku Christmas ngicela impahla ze Christmas. Siba setindeni ke bengizobaleka nguwena ngaqali nje. So, Razo mfethu manje ufuna imali mfethu manje uzoyithile ndaba. Solibona iplan phezulu. Oh. Umjida mfethu umjida uhlale namaplani mfethu. Alright ke mina naye sizokhuluma. Ngizomnika amanamba. Ubunge nje. Okay. Sokukithi. So before nikigijima kakhulu khona ke iround esingena kuona ke lama round awu2. Siqala ngayo umjida wami. Mfethu mabuda. Ngicela ungigayele mfethu uDJ mfethu lana ilokunjani red card ukuthi ine off ngayo ngayithani ngayo. Ayish njami lokuhleza mbani. Nale out. Red Oh card kahle eqala. umntwana inkinga ngabi mina nomngani Awunye wami. mfethu akukho unye kwamanje. Manje okay izinhle. Sicela umnike red card usine off ngayo. Ayikho into off ngayo. Ayikho. Kodwa nje nginenkinga ukuthi unenkinga ukuthi ngihamba nomngani wami. Akodwa nami bengingaba Njengoba bathi nenkinga. yena ufuna sithandane nisho ukuthi mina kuyomele ngikhathe off umngani wami. Kumele nje Hayi umkhathi but anginciphisa kancane. Hayibo. Awuthi mfethu wakwenza sense qondile. Mfethu hamba nomjida. Manje manijola no2 hlala uvakasha nomjida wena. phela nawe nama feelings umjida. Usagezi phambi kwakhe. Hayibo. Usade Iwe bengitayiko ngami ngweni zavuma ngithini ndiziphendulele kwento nizithethayo kanye. Ngilele okay. mfethu uyafunda ngithi wena. Ngiya browser ngoba because nilapha nani. Bafethu. So ngena ku green card manje. Sisiwami. Sicela unginikela yini green card uchaza ngani? Into ezokufoka uchaza ngazo. Hayi type yami right nje Sure. uphelele. Issue ilo ongakusho. Ayi. Erazo wena yini ongayisho? Nami mfethu uyi-type yami. Phela. Ya, mncane. Indaba nikhuluma into eyodwa, type yakho nina. Ayikho phela uyayazi ukuthi umuntu. Sesokuqedela soyithuka. Mase nino2. Ngingasadingeki mina. Ah safuneki. So manje mhlawumbe abantu singabatshela ukuthi kwenzakalani okwamanje. Nime kuphi nendawo no2? Smini. Oh manje ish ayengeke siyilevelishe lento eyenzakalayo ngisho phela sobe sin update upart 2 uzoza so ngabatshela ke ku channel yakho ukuthi upart 2 bamlindi mhlambe soshaya ngevlog nyana yabo Yeah. njengoba shila ukuthi uzoyilenza iplan ngisho ngithe ngicela impahla ze Yeah, Christmas khona ngoma iplan, song of the day plan bafethu. Lapho khona we darling ngiyakutha. Mina ngenza iplan umjidi. Kanjani? Sebenza ukho ngishoda ngemali. Anjaka. Umzwile mfethu mamaso usithini mfethu. Nami umsebenzi wami mfethu ngozamile yabo. Tholele yena mfethu icrush yakho. So ngiyathemba ukuqala namhlanje lokusaba ukukhuluma naye mfethu. Nje masuyidlalile. Yeah mfethu. So bafethu ibhelendo zilingendo zo umandozo uzosabeka abamazi bazompaqamisa nangompalamiso talk to me now don't talk to me rise as long as you make money don't make noise we are friends mshana bafethu bengithandi nami ukuthi ithekeni webhizi nomjida why ihamba nomjida why uzoba nomngane womjida uyintombazana wena why ziyakhala bafethu episode 8 I'm out